We are back underway. Mina-ke usazi uMajola simphathele namhlanje umdlalo omkhulu kakhulu phakathi kwezinkunzimalanga zomhlaba, inguquko zomhlaba, the greatest of all, the super giant of the game. uMahlase akabhedelwa ngibambe khona ngilapha-ke Sound IFX Studios. uMahlase akabhedelwa insizwa yomZulu ibhinqela ngempela, ngempela uyambona uyanyakaza. He is wowing the crowd. He wants to show the crowd that he is going to do something terrible. He wants to beat the hell out of the great Kali. uMahlase lowo kunzima ngempela manje namhlanje ziyakhuthana yodwa uMakhasana. Mahlase is going straight to the ring to face the super giant from India, the American wrestler, the great King Kali. 2.16 centimeters. uMahlase akabhedelwe, the greatest in heart. Indoda yamadoda ngempela. See those moves, those dances, they manifest courage, they manifest confidence. uMahlase ke lona-ke indoda-ke eyaziwayo. He has fought many super giants. Madoda njengabo laphana-ke Undertaker nangemkhomba kwenzani akesithule sibheke. uMahlase laphana ngempela-ke bamphusha futhi. That push is organized. If you push uyahlobo ngempela ehloliwe wabaye kunye uMahlase waphindisela uGreat Khali ngempama. Sithule sibheke wamphinda ngenye futhi wayivala-ke uqupha. Series sequence of is the step ivalwa ngequpha uphathi Mahlase is done. Wenza njani ke sithule sibheke uMahlase uyakhala nangesizayiyoni. What is mission called? The Great Khali. Sithule sibheke ukuthi-ke kwenzeke kanjani njengamanje uMahlase sure in India they are devastated. In America where this man has a good record, winning uMahlase uthathile uMahlase indoda emadodeni. Mahlase akabhedelwa ibhinqa loqobo. Ake sithembe ukuthi-ke empini ezayo azoyilwa laphayana nangegiya impela ebhula ihawu elibhula elivula. Sithembe ukuthi-ke empini elandelayo against uBatista, Dave Batista, Mahlase is going to show the same confidence, the same strength and strategies